Analyze by force, analyze by Msempu, analyze by the musing of Maskandi. Abafethu mina ngidlalela uMaskandi ke mina abafethu ngiyangizonde abafethu. System yami esafile. Safuna ukuyikhandisa qali. Angizobuya khona egemini abafana bomlungu. Kwa lo mjito ongijoyela kambi, lo mjito omnyama lo. Wasempendle. Mfana wami, ngiyakutshena mfana omdala. Aboni ngoba ngiyithulela mfana. Ngibatshenile abanye ngathi bafana ngiyothenga isibhamu. Ngisenza ilayisensi yesibhamu manje. Angifuni kuba umbombayi kube ilahle. Ngizochatha namaphoyisa. Ngifuna esike emthethweni. Ukuthi esike emthethweni sinjani anginamsebenzi nalokho. Ngizolishaya ikhanda kunjani umuntu ongijoyela amasimba mina. Omunye unyaka lona hey asisayibhemi insangu thina manje siyiyekile ngoba basijwayela abantu sibathela induku kuphela. Khuzeka mfana. Uyiyeke lento oyenzayo. Yabo lento oyenzayo uzoziqhatha nami. Ngiyazi ukuthi ngakini phela uyisikhokho wena uyindlamlile. Hey. Mina ngisuke eMkhomazi mfana. Angibhedelwa mina osinayo osihlamba. Ngoba mfana ngiyakukhuza. Ngingathanda ukuqala umuntu yabo. Ngoba angisiyona inkinga. Kodwa kuthiwa ngabe uhlokoloze inyoko nesemgodini wayo. Inyoka hayi inyoni inyoka. Ngabe uhlokoloze inyoko nesemgodini wayo ngoba iyophuma ikulungu. Hayi khuzeka ke mfana ngiyakutshela. Bamba ividiyo msha.